Lalela. Akekho nje umnumzane onengqondo ekhanda ongavuma ukunikela ngengane yakhe ukuthi ihambe iyogana umdondoshiya wengihla yekhehla. Into egcwele inkwethu ngishebisweni. Ngaphandle komnumzane olambayo nolambile. Mina nje njengofuture mnumzane, I will never allow ingane yami ukuthi iyogana isikorokoro sekhehla. Iyekele lento yeni yokulamba nilambele izingane zenu, ukulamba lokho. Hey, angifuni umuntu njena udoti athi ena hayi isinqumo sa udoti leyo. Loyo isipho isinqumo wasithatha una 17 years wena. Isiphi? Esisile nje isiphi. So nje vumana ukuthi uma umuntu wesilisa ovuma ingane yakhe yogana ikhehla iscraper sekhehla umuntu olambayo leyo ke silambi sekhehla esinikela ngengane yaso. Finish.